Woza woza Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Awunyakazisele loseceleni kwakho nje umtshele ukuthi sisemvuselelweni makhelwane. Unyakazise nje umtshele ukuthi sisemvuselelweni makhelwane. Inkosi isimemile ifake invitation yokuba sizokhonza sishunyayezwe siphenduke la kufanele siphenduke khona. Alibongwe igama lika Jesu. Kuthi ongamamukela uJesu amamukele. Haleluya. Ngiyabonga ke bazalwana, ngithatha ithuba nginibingelele nonke egameni likaKristu Jesu umfeli wethu. Angibingelele izinceke zonke ikhona onyawo enhle bonke. Amen. Ngingelibaleke bazalwana ukubingelela imindeni yonke khona. Haleluya. Inkosi ibamemile nabo ukuba basondele bazoba yingxenye yalenhlanganyelo. Haleluya. Ukuze kuthi makufika isikhathi sokuhamba kungabikho ozoyilandulela. Haleluya. Nina ningabona ngathi sizoduduza ibandla nobaba uGatsheni, sizoshumela uJesu baba uMbomvu, ukuze nasemndenini kungeyikubabikho yoyilandulela. Amen. Haleluya. Ngoba uJesu kumele ukushunyayelwa ngezikhathi zonke. Haleluya. Umele uJesu ukufakazwa kuwo wonke amagumbomane omhlaba, umele uJesu kushunyayelwa. Haleluya. Simshumayela ke noma kunje. Amen. Noma kunje sishumela bani? Asijiki bazalwane. Asishithi ngoba sekunje bese sithi hayi nathi asazi bathandekayo, nathi asazi ingane zakwethu, siyobona masifika khona. Cha. Siyazi thina bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Usho njalo umpostoli Paul. Jesus. Mayiluleka ibandla, ibandla lidideka. Eshumayela ukubuya kaJesu, kodwa behamba abathandiweyo bebandla behamba bebuthanele emathu ladide. Uthi umpostoli Paul, bazalwane, ngokuba thina siyazi ukuthi indlu yethu esemhlabeni eyidokodo mayidilizwa, Hallelujah, sinesakhiwo esisenkosini esingenziwanga ngezandla zamuntu. Lithi iBhayibheli isaphakade. Hey Nkosi, haleluya. Alibongwe igama likaJesu. Haleluya. Oh, haleluya. Eh bazalwane, ave kumnandi ukuhamba kwekholwa. Amen. Ave kumnandi ukuhamba komntwana kaNkuluNkulu. Ngoba ngisho umoya wakho ngaphakathi uthi amen. Haleluya. Khona abantu ukuthi mabehamba ubonti kumele sikhale ngempela la. Kumele sikhale ngoba kuyoqala inkinga yangempela manje. Alibonga igama likaJesu. Kukhona abantu bokukhalelwa bazalwane. Uma singakazi ukukhala silandela bogogo abafaka amatshala isikoshi bakhale ngoba kuyiwo season lwanguna phakade. Hallelujah! Kodwa makuhamba umntwana kaNkulunkulu siyahlangana sithi uyathela wona osulapho. Hallelujah. Halibonga igama likaJesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Manje ngiyahleka ngithule emsebenzini ngithola ithuba lokuhlala nje ngedwa etruckini lapha. Ngiyacabanga ngithi hey uNkulunkulu ngiyabala baba uGatsheni nabazalwane ngithi ngikhumbula izinsuku zakudala abazalwane sihlangana no sasisambiza ngoJuba ke ngalesi sikhathi sihlangana uJuba uma wenu ke. Amen. Haleluya. Sihlangana ke sisanda kuphenduka. Saphenduka nje ngokulandelana. Haleluya. Sasindiswa ngempela futhi. Sasindiswa saphuma ezintweni. Sashiya izono. Haleluya. Sayishiya izono bazalwane. Wangena uJesu. Alibongwe igama lenkosi. Jesus. Haleluya. Oh, hallelujah. Sasindiswa kwanenxakanxaka emndenini, kwanenxakanxaka emakhaya. Alibongwe igama likaJesu. Jesus. Haleluya. Oh, hallelujah. Sahlangana ke bazalwane sayiqenjana nje iqeqebana sasithandaza. Sifuna uNkulunkulu sithandaza. I remember ngibuya la ekhaya sasibiza ngokuthi kusemishini. Kwakuseyindlu le ndlu yomxhaso yayibona le yokuqala sasibiza ngokuthi kusemishini la sasithandazela khona. Ngoba ningacabanga ukuthi leli bandla lizalwa namhlanje nje. Alibongwe igama likaJesu. Sasithandaza ke asiyazi nathi lento esasiyibiza ukuthi kusemishini kwakwenze njani. Kodwa wathi mayesethi uNkulunkulu ungibizile uthi uNkulunkulu angenze ngathi khumbula into yasemishini. Alibongwe igama likaJesu. Sasibaninganyana ke ngaleso nsuku bazalwane. I remember bathandekayo kwakusekhona sasinobhuti ukwenza kwenkosi intshayi si nobhuti uSibu Hadebe wayedlala ikeyboard. Amen. Engikhumbuza nje uNkulunkulu ukuthi khumbulani ukuhamba eniluhambile. Alibonge igama likaJesu. Sasisebasha abazalwane ngalezo nsuku sisisakela uNkulunkulu, sithandaza, sigijima intaba, sigijima ehlane, sidela konke, sithi uNkulunkulu silekelele. Ngoba lento yensindiso bazalwane ifuna abantu abazomfuna uNkulunkulu. Hallelujah. Yakhula lento bazalwane. Yakhula kwaye kwazi kwaba qhamuka uSikhumbuzo. Sikhumbuzo naye evelele eMlazi. Esifica sithandaza uSikhumbuzo kuba bundima lo naye usasandulele. Usaye enkosini wafika naye wasijoyina lapho kulelo qembu. Alibongwe igama likaJesu. Wafika ke uSikhumbuzo efika nento yevangelism kakhulu. Thina sasidle emthandazweni. Wafika nento evangelism kwathiwa no asiphumeni manje kade sithandaza. Ake siyomane ezimpambanweni zomgwaqo. Ke simemezele. Hawu bazalwane, I remember bathandekayo siqala siphuma ngangiphethe uhlelo. Hallelujah. Kuzoshumayela ubhuti ukwenza kwenkosi intshayi. Alibongwe igama lenkosi. Wathandaza uDudu estradini sasilapha empambanweni zaseManani yabona inkosi emakhosini lapho. Hawu bazalwane siyekeleni. Alibongwe igama likaJesu. Baphenduka abantu bazalwane. Baningi abaphenduka emveni kwalokho. Baphenduka bathatha uJesu. Hallelujah. Amen. Kwaye kwazihamba ke ikhathi kwaze kwaba kuyaganwa, bayaganwa ke. Ubaba uNdlovu nje sasinaye naye kulowo mthandazo. Alibonge igama lenkosi ngangokuthi impela uganwa kwakhe sake sathi ukukhwirisha sathi siyathandaza la baba uNdlovu wena ucabanga enye into thina siyathandaza wena ucabanga enye into. Alibonge igama lenkosi. Kwasho ukuthi uNkulunkulu bazalwane mayisehlanganisa izinto zakho uyayihlanganisa. Hallelujah. Hallelujah. Sathandaza sathi kulungile uNkulunkulu mawuvumile kulungile uNkulunkulu. Bashada ke bazalwane ngangistrogent futhi nakulowo mshado. Alibonge igama lenkosi. Ngangistrogent ukusikhumbuza ephethe uhlelo. Hallelujah. Kwakuhlabelela usisikhombi ngubane. Noma Mbomvu. I remember. Amen. Hallelujah. Ngizama ukukuvezela ukuthi uhambo lwevangeli aliqhamuki sesiqhamuka sesingabafundisi nje. Kukhona la uqala khona. Kukhona la kumele uqale khona. Uqale ufundiswe, iqale lento ifakwe, ufundiswe ukuthi noma sewushumayela kodwa kumele ubuye uphatheke. Hallelujah. Jesus. Ngoba ayikho into ehlupha njengabantu abashumayela bengaphatheki. Nkosi yami, Jesus. Umuntu oshumayela kodwa angafundiseki, omunye ashumayele kanti usehlaza, akakavuthwa noma enikeza ithuba lokushumayela wathi ukuthi kumele athuke abantu nje. Nkosi yami. Ah, Jesu. Jesus. Yabona njengoba ngimile phambi kwenu bazalwane, angingcono kunani. Hey, Nkosi. Ngithola ifavor negrace nje kaNkuluNkulu. Kumele ngazi ukuthi phambi kwami kukhona abantu abadala ngokweminyaka kunami. Number 2 kukhona abantu abafundile ngokwemfundo kunami. Kumele ngithi mangithola ithuba ngazi ukuthi ngikhuluma kubantu abane sound mind. Hallelujah. Sayifundiswa ke lento bazalwane. I remember ngiyakhumbula mayiphenduka umama uNdlovu ngangikhona etendini. Kwakushumela baba uMlambo. Baba uMlambo waseNewcastle ephenduka umama uNdlovu wayeshumela ngaleli verse elithi ngalokho ke igazi lwami malingaweli emhlabathini ngingkude noJehova. Alibongwe igama lenkosi. Kwazalwa yena waphenduka. Webazalwane, ake ngikhulume nalabantu abajoyina amasonto asindisiwe. Labantu abajoyina amasonto asindisiwe. Amen. Uma uthi uyambheka uphenduke nini? Noma efakaza uyayizwa imfakazo yakhona ukuthi ayikho into eyakuyangena la. Wajoyina isonto elisindisiwe ngoba kukhala ama-keyboard. Hayi bazalwane, nami nje ngicela ukuyijoyina inkonzo, ngiyayijoyina inkonzo nami sengiwala ekhaya. Hey, asijoyini, kukhona isango esingena ngalo, uJesu igama lalo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asijoyini. Oh, hallelujah. Eh, Nkosi. Jesus. Hallelujah. Thatha uJesu Nkosi yami. umfake ngaphakathi. Yes, Lord. Bese siyibona into kaJesu iphuma ngaphandle. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Hallelujah. Uma kunesiphiwo ke esikhona, isiphiwo sinaso siyakhuliswa. Sasithi bayasihlupha besishaya. I remember sathi ku Christmas sagijima sawushumayela enquthu, samisa imvuselelo enquthu ku Christmas. Hallelujah. Sawumisa itende thina enquthu sashumayela ngoChristmas sashumayela. Ngathi ngibuya nje ngangisonta kulinye ibandla, abazana bayazi. Ngangikhonza kulinye ibandla, ngathi ngibuya nje ngafica amadoda amakhulu esengilindile. Kwathiwa ingane yala ekhaya ayihambi intunta nje. Moya muni lo. Hallelujah. Iqiniso lithi basindiswa abantu babumbomvu enquthu ngalowo Christmas. Abanye basinda ekufeni bathola uJesu. Hallelujah. Kodwa kukhona into engayifundayo ukuthi uyazi kwesinye isikhathi kukhona sengathi uyacindezelwa kanti awucindezelwa, uyavikelwa. Ngoba ngathi mangibuza kanti ngidla isono yini ngokuyoshumayela, kwasuma ikhehla elalinempandla elalingiphethe lathi, wemthoko mfana wami, awuhlukunyezwa kodwa kuvikelwa into ekuwe. Haleluya. Ngoba iyafuna ukuvikelwa mama umbomvu into oyiphathisiwe. Ungaphumi ngesikhathi ongesona. Ungaphumi ukuyashumayela kungakusona isikhathi ngoba uzoba exposed. Bese sihambe sithukeka kuthiwa abantu abashumayelayo kanti abantu abangasiqondanga isikhathi sokuphuma. uJesu naye lo simshumayelayo wabayala abafundi bakhe babumemele. Wathi ningisize. Ningemuke eJerusalem. Hlalani khona nize nembathiswe amandla. Wathi hlalani eJerusalema nize nenze njani? Nimbathiswe amandla. Haleluya. Bahlala. Mawufunda incwadi yezenzo ke uzoyithola indaba ukuthi kwezwakala ngomdumo omkhulu. Esefikile umoya engcwele. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa ukuba baphuma oPeter bathi thina siyamazi sambe naye face to face. Mina nje nguPeter yake yathi isosha sengakhosha inkemba ngagenca indle. Hayi bazalwane, bahlala baze bambathiswa amandla. Amen. Ake ngikhulume nalaba abakhonza lapha ekhaya Fire of God. Siyakuzwa noma ushumayela amandla engekho. Haleluya. Ehe, siyakuzwa noma uhamba amandla kodwa enjani? Hlalani nize nemukeliswe nembathiswa amandla. Hosana kweliphezulu. Ngoba lokho kuyokwenza ukuthi noma uphuma uphume kahle, uphuma ngesibusiso sasekhaya, uphuma ngesikhathi esiright. Haleluya, ngoba la phakathi kwenu kugcwele ama ministries amaningi. Hayi angisho le bazalwane. Baba uGatsheni lento esayifaka nalento esayimukela nathi sasingazi ukuthi kuzozalwa izinkumbi zabantu. Amen. So ke nathi manje sifaka lento sitshala sifaka njengeyimpunga. Nakhumbula uSamson ebamba impungushe ehlanganisa ngemsila wayilayida babumemela zabaleka zagijima zagcwala amasimu amaFilisti zawathungela ngomlilo. Kukhona izinto ezizophuma. Alibongwe igama likaJesu. Haleluya. Kukhona izinto ezizoqhuma kodwa mangabe nihlalile nalibamba into yevangeli. Amen. Ngoba ivangeli number 1 lishintsha icharacter. Awukwazi ukuthi kade ungezwa kini noma ususindisiwe. Qhubeka ushize itshe ekhaya ngageziwe. Qophisane nabantu abangakholwa kini usukholwa. Alibonge igama lenkosi. Lifike lishintshe icharacter. Mawukade uwumuntu ongezwe ekhaya bakubona usulalela. Amen. Mawukade uwumuntu ongatholakali ngama weekend bakubona usulala ekhaya. Haleluya. Yilona ivangeli leli bazalwane. Liyekeleni leli lokufika namahayi lihle nalo. Kodwa ekhaya kuqala ekhaya kulunge ekhaya. Ake kulunge ekhaya. Ake sithi masifike ekhaya. Hey, kukhona enye ikholo engangaliphatha enquthu. Ewukade kasengihamba abazalwane. Nalamakholwa akholwa kahle phakathi nonyaka, uqala unyaka akholwe kahle, akholwe kahle, ahambe kahle, akholwe kahle. Ngiyambonga uJesu, ngicaba baba, awuncaba baba. Makushaya uDecember kubuye obaba bakaSinegola akekho. Wohlangana usuhlangana naye ebox usefaka uDon Tasha wazi nokuthi ucelwe nini. Haleluya. Umangala ukuthi hawu mzalwane, hayi phela ukuthi nje wena nceke yenkosi awazi phela mina ukuthi nje vele nje ngimukela uJesu nje ubaba kaSine wayesevelile ekhaya. Yeheni webantu. Yeheni webantu. Haleluya. Amen. Uma usukholwa indaba yakho ayilungisa nje kahle. Uhlambuluke khona nalento okuthiwa inhlambuluko. Lese niyikhahlelile emabandleni nayikhipha nayixosha. Amen. Hey bazalwane. Hallelujah. Senikhahlelele nayikhahlela nayikhipha nayibeka emnyango lento yenhlambuluko kanti la bazalwane sisohambweni uhambo lunwe dust kuyafuneka ukuthi ubuhlale phansi ukhiphe ihandkerchief uyithintithe. Jesus. Oh, hallelujah. Mangasezwa kahle hlala phansi thatha ihandkerchief uyithuntuthe. Haleluya. Waqhubeka wahamba kodwa nantu uthuli. Alright, angiyeke bazalwane, kodwa imvuselelo le. Imvuselelo le, makuthiwa imvuselelo akuvuselelwa into engakazi bekhona. Kuvuselelwa into esiyeke yabakhona. Ngithi imvuselelo injalo bazalwane, kusuke kuvuselelwa ukuthi nawe ubusuphola, vuka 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 vuka. Nawe ubusuthi uya give up, ungayeki. Hallelujah! Akusona isikhathi sokuyeka lesi. Ngicela ukushumayela, ngicela ukuvula nanti ivesi bazalwane. Incwadi yeintombi ezilishumi. Hallelujah. Sayithola bazalwane, hey, sayithola abathandekayo. Yazi lento yasifundisa nanokuthi uma kukhona nje abantu uhloniphe nje ngisho ekhaya, uhloniphe nje uma uyintombazane nje ekhaya nje waze ukuthi yasifundisa, sasifundisa ngisho nje indlela nje yokuyiphatha. Haleluya. Amen. Amen. Intombi ezilishumi labo sisi laba. Amen. Fundani ke mase nibatholile. Osisi abawu10. Matthew chapter 25. Yeah. Isihloko umfanekiso. Mshayeleni izandla lo, mshayeleni izandla lo. Hallelujah. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi. Yebo. Ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Yebo. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula. Oh. Neziyisihlanu zazihlakaniphile. Mana-ke sekunenkinga-ke, sengiqalile ngiba nenkinga. Khona inkinga sengiba nayo la. Haleluya. IBhayibheli lifike laqala kahle bakumemela. Lathi khona umbuso wezulu uyokufaniswa nezintombi ezilishumi. Haleluya. Ingxaki yami ke siba la uma selithi iBhayibheli liyaqala liyacategorize. Liyahlukanisa. Kuthiwa 5 of them were foolish. Then another 5 bawahlakaniphile. Haleluya. Njalo masishumayela ngaleli vesi babumbomvu sivama ukugxila kulaba abayiziwula. Sisho khona ukuthi baba iziwula, kodwa singabuqondi ubuwula babo ukuthi baba kuphi. Amen. Haleluya. Size sime ngonyawo olulodwa bazalwane, ungabi intombi esiwula, ungabi intombi esiwula, woba intombi ehlakaniphileyo. Uma usumhlalisa phansi ukuthi babukuphi ubuwula balaba. Haleluya. Funda ke. Uzozwa ke ngoba iBhayibheli ngilithanda into eyodwa. Lifike ngathi liyawuxukuza ugebhezi, liyaxukuza ugebhezi bese liwaphosa amathambo bese uyibona into. Oh nansi. Haleluya. Ngokuba eziyiziwula zithatha izibani kaziwaphathanga amafutha. Manake, manake, manake. Okay, qhubeka ufunde. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Oh. Nazo lezi zokuthiwa ziziwula. Zayiphathi ibani. And lalela kuthiwa umbuso wezulu ufaniswa neyintombi ezilishumi, ezinhlanu zazo zaziziwula, ezinhlanu zazo zayihlakaniphile, kodwa nalezi eziziwula nazo lithi iBhayibheli lami zayiphatha ibani. Nalesi elithe iBhayibheli maliqala nje kwathiwa ihlakaniphile lesi, nazo ziphethe yini? Kusho ukuthi sonke la endlini akekho umuntu ongenaso isibani. Wonke umuntu silinde umyeni, siphetheni? Siphethe ibani. Ah, hosana kweliphezulu. Ah, hosana kweliphezulu. Manje libuye lingihlanyisa iBhayibheli bazalwane. Malithi kuyokuba khona indlela. Nomendo okuthiwa yindlela yobungcwele abahamba kuyo noma beyiziwula abayikuduka. Nkosi Jesu. Jesus. Yes. Yes. Kusho ukuthi noma ngisiwula isiZulu sithi akukho silima sindlebende kwaso. Alibonge igama likaJesu. Kodwa ngisiwula kodwa nami isibani ngisiphethe. Alibonge igama lenkosi. Uyaphi pho ngiyemlindweni ngiyolinda inkosi yaphakade ngiyolinda umyeni. Hallelujah! Glory to Jesus. Siyolinda umyeni. Nalezi eziziwula ngiyabuthanda ubuwula bazo ngoba zathi ziziwula kodwa zathi noma singaba ziwula kodwa sihleli emlindweni sizolinda. Haleluya. Funda mama. Umyeni esalibele zozela zonke zalala. Okay, square one. Square one. Square one. Amagama ke akekho ngcono kunomunye la. Lithi iBhayibheli umyeni esalibele. Zonke zozela zalala gatsheni mfowethu. Kwalala ezihlakaniphile. Kwalala eziziwula. Zonke zozela zalala. Uyacabanga sekulala othandazayo. Kulalothi mina ngumpostoli. Kulalothi mina ngumprofeti. Kukhona okunuka santungwana la. Webazalwana ke sihlambulukeni. Kulala wonke umuntu, kulala uthisha wezwi. Ngoba umyeni usalibele. Wenze njani umyeni? Wenze njani umyeni? Kulala umvangeli madoda. Alibongwe igama likaJesu. Zonke zozela zalala. Haleluya. Siyakhona zonke madoda. Kodwa into emnandi khona into engiyithandayo. Zalala endaweni eright yokulinda. Ngoba nansi into ofune kuyibambe ungalokothi ulala endaweni erong. Haleluya. Abanye bathi umyeni mayisalibele baphume bayolala kwezinye indawo. Akulalwa ngaphandle, lala endaweni yokulinda. Lala endaweni yokulinda. Lala endaweni yokulinda. Lala endaweni yokulinda. Hey bazalwane ngicela ningithandazise nje. Cela umthanda usuhlangana naye eShoprite nakhona uthe ngqu akaseze enkonzweni. Hawu we manje mzalwane bazalwane ngicela ningithandazise ngizwa amandla yangiphele. Manje mayekuphelela amandla uyaphuma. Uzowathola phi? Kanti bekumele amandla akuphelele khona la. Haleluya. Ukuze kufezeke izwi nceku mbomvu elithi iBhayibheli abanamandla abaqinisa ababuthakathaka. Sizoqinisa kanjani ungasekho la? Unengxaki ngoba mawuphelelwa amandla wena uyaphuma. Kanti bekumele kuphelele la. Ngoba la mayekuphelela khona uzoqhamuka. Noma engasasho lutho. Aqhamuke sehlabelela. Athi wozani sihambe siye zulwini siyobona ke siyobona amanxeba ezandleni zakhe. Ayihlabelele lento kukhona umuntu ophelelwa ngamandla. Glory to Jesus. Alibongwe igama likaJesu. Athi ocelayo uyaphiwa, nofunayo uyafumana, ongqongqothayo uyavulelwa. Egama lenkosi. Athi mayiqeda nje Awu Jesu. Kuze kunyakaza into ngaphakathi. Kuze kubuya umntwana ngokuya amandla. Haleluya, glory to Jesus. Nginenkinga yabantu abaphelelwa ngamandla, bahambe bayohlala emakhaya. Uyabona, uma ungayazi, ibuze kithi, ibuze kithi. Akaphela amandla, uzuza ukuthi yabona nje nalento yensindiso ngathi ayikho, ngathi ngiyahlukana, ngicela ngcwengcwana ngiyiyeke. Alibonga igama lenkosi. Uthi uvula umsakazo nje, uthi wozani sihambe sipheke ezulwini, ezulwini, siyobona amanxeba, siyobona amanxeba ezandleni zakhe athocelayo ke uyaphiwa, ofunayo uyafumana, owonqongqothayo uyavulelwa ngegama likaJesu. Ibuye appetite yasekhaya, bazalwane, kubuye izinto ey'lahlekileyo, iy'nsuku edliwa zikhonyane zibuye, amandla ahlume. Hallelujah. Siyokuzwa ngesonto sekuthiwa kubizwa abafakazayo. Haleluya, haleluya. Sime kancane, ade sebethi ha mzalwane kusentekenteke, kanti amandla sebuyile. Wena wethu uSamson ethi, inkosi ake ungikhumbule kanye Hallelujah. ngenxa yamehlo ami amabili akhishiweyo. Remember me, my God. Abuya amandla, wathi mfana, amandla ngiyawezwa yabuya, ngicela ungithathe ungibeke ensikeni kulo mhlangano la. Nkosi yami. Ah, Nkosi yami. Nginenkinga yomuntu olinda aphuma aphelelwa amandla. Bazalwane, asikhulumeni iqiniso, mama Mbongi. Hey Nkosi. Lude uhambo lwensindiso, lude uhambo lwensindiso. Ah, Nkosi yami. Kukhona isikhathi la uzwa khona, yaba manje nalento yokubizwa ngomfundisi ngathi ngayiyeka nje. Hey. Yake ngicasula, ngikude ngile koGaborone eBotswana, ngithi ngihamba la ngisheda, yabona la angaziwa umuntu, ayikho umuntu ongaziyo la. Haleluya, haleluya. Ngithi ngihamba koGaborone la, ngiyahambela nami, ngizwa abatswana bayakwitiza, bayakwitiza, nami ngizele ngokwami la kuleli zwe khona eGaborone lapho usathane sethe, hamfuthi awaziwa muntu mos la, yabona nje, i-deal is a deal mfowethu, take a deal and just leave. Alibonge igama lenkosi. Ngathi nje ngihambe ey'tolo, ngihambe ngibuke ey'tolo eGaborone, ngezwa kuthiwa ayibonge inkosi imfundo no sekhuluma isiZulu lapha-ke lona sethe osezothi ayibongwe inkosi, alibongwe igama likaJesu. Hey, yathuka into yasezulwini, ngathi gubhu, ngathi uNkulunkulu ngeke, ngeke Thixo, ngiyaziwa kanti kukhona ongaziyo. Jesus. Oh hallelujah. Mase kubuzwa ke, cha, ngime nje, ake ngimlalele lo muntu osengazi lapha ekudeni kangaka ubani? Nkosi. Hayi, angithi wena ubabulanga ngaba nenhlanhla kubizwa ngobaba ngakaganwa, abazange ngangakaganwa leso sikhathi. Ngaba naleyo nhlanhla nje ukuthi ngabizwa ngobaba la ngiqhamuka khona kuthiwa ubaba. Ngazothi khona uNkulunkulu lento yabo engathi, haleluya, ngaba nalelo nhlanhla nje ukuthi ngibizwe ngobabulanga ngisemusha nje, ngathiwa ubabulanga, ngathiwa nanso-ke inkinga ke manje ngiyahlela lo ngiqhamuka ngapha kuthiwa ubabulanga, hayibo, ngisewumuntu omusha nje angakagani. Haleluya. Cha-ke achazeke, achaza-ke, chazeke lo sisi, hayi baba, angifuni ukuthini, awungazi, kodwa ngiyakhumbula ngiqala ukukubona, ngakubona enkonzweni enaninayo eLime Hill, nanifaka u-black and white erenke laphaya eLime Hill, nishumayela khona. Wena pho ubekwa yini la? Athi hayi, ngila ngokomsebenzi, kodwa ekhaya kuseMnambithi eLime Hill. Ngathi Jesu msindisi, ngathi ngiyakubonga Thixo ukuthi uvuse lo ukuthi angazi la, ngoba bese ngizwa ukuthi amandla ayaphela eGaborone, futhi akekho umuntu othi ngenzani eGaborone, kwenzakalani. Alibongwe igama likaJesu, ngoba uma umntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyohliza kubuthela abantu abazokukhumbuza nje ukuthi hey, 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 stand up, uhambo lusaqhubeka. Haleluya! Abuya amandla bazalwane, abuya amandla. Ngethi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi wena uNkulunkulu uyalezi ingilosi kuba zise malithi iBhayibheli akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushelelele. Haleluya! Ngambonga lo mzalwane, bathandekayo, ngambonga. Wathi, "Manje baba, uzokwenzani la?" Ngathi, "Hayi, ngize nje ngokunye kade kungilethile bazalwane." Alibonga igama lenkosi. Ngangiyoshumayela kahle hle, bathandekayo, kumenywe inceku eyafika yadlala ngami, yadlala ngami bazalwane, dlala ngami. Ngashumayela, ngashumayela, ngashumayela. Ngithe sengiqedile ukushumayela, inceku hayi yabona ukuthi hayi, angiyibonele. Haleluya! Ngoba bayasigila nabo. Amen. Angithi lapho ngafunda khona, ungabolokotha uphume engakabisona isikhathi. Bayasigila baba, bayasigila. Kwakhosa ukuthi manje funeke ngibone ngipatanisa kanjani. Ucabanga ucross iborder, usuka ngalo ubuza ngapha. Haleluya, amen. Kanti ngizobuyela, sengibuyela ngenye inceko ke, yona esayithola nje lapha esidunguzini, bayayazi abaningi, yathi mayishumayela shumayela, kanti nayo uyayazi babugatsheni. Haleluya! Nayo mase sifika ngale, ngithi ngihamba nencekwane. Hey bazalwane, ngenhlanhla ke lapho angizange ngihambe ngedwa, ngathatha umngane wami, ngathi, "Mngane wami, ngiphelezele, asambe sihambisele inceko." Manje angazi izongenzani ngale, sengibuya khona ngala, ngaze ngibe nenkinga. Kanti masifika ngale, sifika sathi masifika nje, safika amadoda esilindile ami egeyithini. Ngidrive imoto yayo, ngitshethe imoto yayo yimi, ngiyashayela, siyodlula ko-Brits, siyodlula kuphi kuphi, ngiyibambe phansi, kanti imoto ise-South Africa nje, intshontshiwe eBotswana. Inceku ishiya umfazi eshade naye eNelspruit, yagijima yayohlala eBotswana, yafike yakipita, yathola intombi, intombi ishonelwa abazali. Imoto le eyakhaba untombi kayise wentombi. Uma sifika thina silindiwe, kwathiwa ziyasha, ziyasha. Ngiyacabanga kuyoshaya ezweni elikude, uzokhala kubani, asabele kuphi? Haleluya! Hayi ke, sishwelezeke, sishwelezeke, siyakwitiza. Nami ngiyasibhidilisha nesitswana lapha, angisazi, ngasibamba nje ePitori ngisebenza nomtswana, angisazi nakahle, ngiyabhidilisha, ngiyabhidilisha, kuhlangane kuye khona, sishweleze, sishweleze. Haleluya! Yasisiza into yenkazimulo yasekhaya bazalwane. Kwathiwa lo sizomyekela nina ngoba nithi niyakholwa, ngoba le nto mntanami ungayithathi kancane, kukhona la eyofika khona. Usathane sathi uyaqeda ngawe, into yasekhaya besiyavela. Angikho lapho bazalwane, ngila. Uphi lo befunda kanti useshonephi? Funda, funda, qedela. Ngifuna sibone lobuwula balabo sisi, uyabona? Kambe siphuma ngobani isikhathi, babugatsheni? Ngaze ngithathe kakhulu, ngibe naleyo nkinga ukuthi ngiyeqisa uma ngishumayela isikhathi, ngigcina sengisibona sesengiphunyuka nje. Siphuma ngoba ngo-8, sekubani manje? 20 basi. Hawu, manje ngiyekeni, asiyekeni ke, sithandazeni-ke. Amen. Kodwa ake sibambeni nampo buwula laba labo sisi, bese nje siyeka sithandaza kusenje. Sizobuya kusasa mhlawumbe, soyiqedela nangelinye ilanga. Funda ke, funda ubone lobuwula okuthiwa makuthiwa kukushiya ubuwula, right? Verse 6. Kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi, Na underline. "Nangu umyeni." Oh, underline la. Phakathi kwani? Phakathi kobusuku. Kusho ukuthi phakathi kwamabili, ukuthatha kokusa, ukuhlukana kweyinsuku ezimbili. Ngaleso sikhathi kusuke kumnyama phansi, ngisho uhamba estradini uhambe ejeqeza. Thina sikhule lapha la elokishini bazalwane, ngalesiya sikhathi kwakhona iy'mfene ey'mbili la, kwakuthiwa uDerek noMahipsana, zaseRhodesia ngakubo kamamngubane. Kwakwaziwa nje ukuthi ngalezo khathi awulokuthi uhambe estradini, ngoba isibhaxu nje. Zazifaka ngempela. Ubaba wami wayephuzela utshwala, zake zamtrabhe ebuya espotini ngale kaGamane, wangena esengena nezicabha ekhaya. Haleluya, sezimshayile. Amen. Phakathi kobusuku, ngizama ukuveza into yaphakathi kobusuku. Ngelinye ilanga sake sezwa lapha ngakithi, kwakukhona isitobho kuthiwa kuseswidi, kuthiwa kwakukhona usisi wayefika ame khona nje, aphathe iphesi yakhe, gqoke izinto ezikahle, gqoke kahle sisi, ngo-2 a.m. ulinde itekisi. Haleluya. Kuthiwa khona isipoko esaseswidi sima lapha ngaseswidi nje, silinde itekisi ngo-2 a.m. Amen. Kanti nikhulele ngempela? Uyayazi mama kubani le. Amen. Ngizama ukukuvezela ukuthi inkinga yaphakathi kobusuku, uyabona, wake waphuma khona ubaba ngaphambi kwasekhaya, babesijwayelene nobaba wami, kuthiwa ubaba Raymond Swane, bamazi, wayenesini nje, ethanda ukuphuza kakhulu. Ufika uzokhipha ubaba kade beholile, ubaba esebenza kwa Spornet, beholile, uyamthatha, umthatha, ufika ngabo past 1, bathi hayi, asihambeni nje sami sekwamilisi, siyothenga amabhiya. Amen. Baphume bahambe, babuya bengagijimi kanje. Abuze uma yini manje, wehlukane yini, sibona into esingakaze siyibone. Athi Raymond, angaze ngizwe ngo-2 a.m. Ngimbuzile, ulinde iteksi yaphi? Uthi ngixakwa ukuthi uma eseza kimi inyawo angiyiboni. Waqhaqhaqala labona leli lingizala ukuthi ha, uyabaleka lo, ladla phansi nalo, bangena sebengena nezicabha phakathi kwamabili. Amen. IBhayibheli lithi nabafebayo bafebe ebusuku, nabadakwayo badakwe ebusuku, ngoba inkinga into yaphakathi kwamabili. Nayo ke inkinga yami la ikhona. Bayiqale kahle, bayiphathi bani, bahlala endaweni yokulinda. Kodwa inkinga isiba phakathi kobusuku. And nomyeni ufika phi bafowethu? Ufika phakathi kobusuku. Haleluya. Nomyeni ufika phakathi. Kuthiwa kwezakala umdumo, kwezwakala sekumenyezwa, kwathiwa nango-ke. Kwavuka kade belele. Savu nansi into engiyithanda ngalaba bayizulu abakumemele. Balala izibani zikhona. Kwasho ukuthi amafutha, kodwa ubona balala izibani zinjani? Nalaba abahlakaniphile balala izibani kwasho ukuthi bona baphathe extra oil. Amen. And kanti mina ngifunda ivesi, bazalwane, elithi nina ningukukhanya kwezwe. Umuntu kasokhela isibani asifake phansi kwetafula, kodwa uyasokhela asibeke phezu kwetafula ukuze sikhanyisele bonke. Asirepheke, sigoqe masinyane, asibambe nje sigoqe. Kusho nina bazalwane, nihlabelela ngazi uma niyayikhumbula nina, nithi Jesu langa lomphefumulo, akumnyama, akumnyama. Angithi uyayizwa le ithi, naphinda nina futhi, hakudingwa nasiba hani, Jesu lilanga. UJesu lilanga. Jesu. Kahle kahle indaba la ayingayibani bazalwane, indaba la ingendawo yokulinda, ukuthi ulindephi. Amen. Ubuwula balaba mama ungubane, babumbomvu, ubuwula balabo sisi, ukuthi bona uthi seyiphelile, sekuphela amafutha babugatsheni, bese bedisa futhi nakhona bazalwane. Hayi, mina ngiyabaxolela bafowethu, hayi, ngiyabaxolela ngane zakwethu. Noma ngingabashaya mina, ngisekuphinde ngibashaye, ngeke ngisaphinde ngibashaye bakumbuka, ngoba nokuphuma kwabo abayiphumelanga. Jesu, yebo. Wena ungahlangana nomuntu kade umzalwane esedla i-Black Label, uthi uma uthi kwenze njani, athi, "Mfowethu, indlela engalimala ngayo, ngavele ngabona ukuthi kungcono ngihlale esipotini, ngoba iy'dakwa zithi noma yiphuza utshwala kodwa ziyezwana." Hey. Kunabantu namhlanje abanye basey'tamkokweni babe yiphethe ibani, kodwa bakhishwa abantu abathile ngaphakathi. Jesus. Webazalwane, sifike thina kule nsindiso, angazi nisakhumbula basekhona abazalwane. Kwakusashunyayelwa kufakazwa ngaleya mfakazo eyacishe yasilimaza, angimind. Ngasindiswa abazalwane ngingumfana nje, ngiphilile ebusheni, ngaganga, ngakwenza konke, yabona. Ngathi mangisindiswa sengimithisile, kwathiwa hayi, kusebalekela ukondla ingane lo, yabona. Kanti la ngibamba ivangela, ngibamba lapho-ke. Uma sifika la ngaphakathi, sifica ekade ziyibambile umbovu, kuthi mavezwa ithuba lokufakaza, isukume kwethu, "Ngiyambonga uJesu, ngiyambonga uJesu, bazalwane, insizwa nsi, angikhalelwa ngane." Ngake ngafisa ukuyiyeka lento yensindiso lapha, ngoba uyabona kuyasiza ukuba nomuntu okwalusile. Wangilandelela ubaba uSikhakhane, engane zakwethu, wangilandelela, wangibiza ngomthoko, athi, "Mthoko mfana, uyamazi uMamdube," athi, "Mthoko, ungadikibali, ungadikibali, ikhona into ebekwe kuwe." Angilandele, ngizwe ukuthi nangu lo baba eseyiba isicefe, kodwa wangilandelela. Wena njengoba ungafuni ukutshelwa nje, njengoba ufragile kangaka nje, uma ke watshelwa kuthiwa lapha evangelini akujolwa, uyaphuka. Mina ukuthi abazi ukuthi ngiphila nje, nakuba bayangibona ngisesontweni ngimuhle nje, ubaba kaSine, angazi ney'ngane ezalwa manje ziwoboy, uma kuwumfana nje uboy, uma kuyintombazane uSine, uthando lwethu, oluvo lwethu, uyabona. Bafragile abazalwane banamhlanje. Ngeke umshumayezi ivangeli lokuhlukana nesono. Wamshumayeza ivangeli lokuhlukana nesono, uyaphuma, uzohlangana naye eseqhuma lapha ya ezansi, esegqagqabuka khona manje lena. Waqhamuka usuqhaqhamuka lapha nje, thina sikwazi ungale nje. Nakhona uhambe eshiye emoshile, ephihlizile, ngoba akatshelwa. Kade khuzwa, etshela ukuthi, "Hayibo wemzalwane, lento yakho siyazi thina, siyazi thina le yakho. Ufuna ukusunderstand izinto esingayazi." Aqudu nanya sihlala naso, qhishe qhishe, hawu mzalwane, manje hayi, udaba olude wenceku sobe silixoxa ilanga. Usevutha le, uxoshwa yini la? Abazana baphuka, abaphokhokayo, phoko phoko. Uma wamfundisa ivangeli ukuthi uzama ukumakha, ngoba umzalwane uyakhiwa, bazalwane, uyakhiwa. Yikho lento ethi ngiyazalana, ngimukela uMoya oNgcwele. Hey, uMoya oNgcwele uyakhiwa, uyakhiwa wena, uyakhiwa wena. Banenkinga labantu. Abantu, mina ngihamba ngoba ngizwe uMoya oNgcwele ukuthi ngaphakathi. UMoya oNgcwele akakutsheli ngani? Akakutsheli ngani ukuthi lento wenza i-wrong? Kwanogcobo olungaka nje la ekhaya, luyakabaka nje ugcobo la ekhaya, right? Labazalwane-ke baze bayithola sebephumile, abayiphumelanga abazalwane. Asizwe iBhayibheli ithini. Bathi uma bebona ukuthi their lamps are getting dried, they are all are finished. Benza lento kufanele ngabe bazalwane, my God, my God. Belithe iBhayibheli abantu bayokunazi ukuthi ngabafundi bami manithandana. Bakhumbula ukuthi la sinodadewethu esilinde nabo sisemlindweni sonke, amafutha ethu asephelile, ake siye kubo siyocela kubo. Kodwa odadewabo lithi iBhayibheli bahlakaniphile. Nginenkinga kulokuhlakanipha kwabo. Nginenkinga ngokuhlakanipha kwalabo sisi. Bahlakaniphile. Kwafuneka bayibone bathi bodadewethu akusona isikhathi sokuphuma ngane zakwethu. Konke nasi sibani buya ngapha emva kwethu woza ngapha. Woza ngapha akusona isikhathi sokuphuma. Akusona isikhathi sokuphuma. Akusona isikhathi sokuphuma lesi. Akusona. Akusona. Noma uyezwa amandla ayaphelela kodwa akusona isikhathi sokuphuma lesi. Phuma kanjani bahambile osikhumbuzo. Bahamba o-SD Gumbi kuhamba odudu namhlanje wena uyaphuma akusona. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Akusona. Akusona saphuma. Labo sisi othile ithi iBhayibheli bahlakaniphile. Angazi bazalwane. Angazi bazalwane. Angazi bazalwane. Baya kubo laba abayiziwula. Bathi sipheni kwawena amafutha. Bathi ha. Uyabezwa abantu abahlakaniphile. Bathi ha nifuna nathi asiphelele. Hambani noyifunela kwabathengisayo. Phakathi kwamabili. Unembeza ushonephi? Ushonephi unembeza lo? Phakathi kwamabili. Kune possibility yokuthi bangabuyi. Kodwa laba abalinde nabo bathi phumani. Laba abalinde nabo bathi yenza kanjani? Napo ubula balaba mina engabasola ngabo ukuthi kahle kahle nina maniphuma phakathi kwamabili nani nithi niyowathengaphi ngempela. Ngoba no my friend bavalile ngaleso sikhathi. Haleluya. Ye mntanami, ye sesi, ye ngane, ye bhuti, ye bhuti. Ungaphumi noma sekushumayela olanga bathi phuma. Sezwana? Noma sekusho bona laba bama la epulpiti bathi phuma, ungaphumi. Thana ngiphumi la. Enye indoda yake yathi jahwa ngaphandle lithi iBhayibheli yabaleka yangena ethempelini. Yakhohlwa abantu abasethempelini. Yabadlula bonke behleli kanjengani nje. Yagijima yayokushona ealtare. Yafike yabamba impondo zealtare. Bayimemeza kwathiwa ekse hela Hebrew kom hier man. Ja, ons soek vir jou my man, kom hier. Yathi le ndoda no no no, niye niye. Angiphumi la. Ngingamane ngifele la. Mangibiza ukufa, angifele la. Khona abantu abazoficwa ukufa kodwa bafice sebengaphandle. Praise God ukuthi uMamndlovu ufele empondweni ze-altare. Awosana kweliphezulu. Praise God ukuthi uhambe ebambe impondo ze-altare. Alibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Jesus. Babakhipha ingane zabantu. Zaphuma nazo zahamba. Lithi iBhayibheli sengiyasamaraza zivale siqede. Lithi bathi besaphumile wangena umyeni. Wangena bani? And inkinga yami nomyeni noma engena, nayo inkinga nayo ikhona. Umyeni akakhulumi lutho ngamafutha. Ubani omude la bazalwane? Awusukume nje ungicimele light. Ucime. Umfishane. Uma kukhona ngathi mdanyana uyafikela. Cima bese uma khona lapho. Angithi niyakubona ukuthi aningiboni kahle. Yini enza lokho? Kwakunje. Eromeni kwakulindwe kulo umyeni. Angithi lithi iBhayibheli zazikhona ibane ezazinamafutha ivutha. Kwakungacimi, kwakungekho dark. Kusho ukuthi labo sisi bebesangalinda behlala endaweni eright. Noma ingakhanyi kahle kodwa ngenxa ukuthi ikhona ilight inyana, inhlansi isekhona. Mana ungaqala ukhanyise ngizokutshela. Lama light awu, nganamba malithi awu prophet okushoda elilodwa. Bengizothi isibani sentombi eyodwa ehlakaniphile, enye ehlakaniphile, enye ehlakaniphile, enye kushode eyodwa. Amen. Ukuze kuphelele labo sisi abawu5 abahlakaniphile. Ehlakanipheni kwabo kodwa bakhiphe laba. Babaxosha laba benza kahle nobula babo bathi siyocela kodadewethu. Bazosipha amafutha ngoba odadewethu. Yabona? Abahlakaniphile bathi funa nathi asiphelele. Uma engena umyeni kade kuhlabelani nithi akudingwa nasibani ngoba uJesu yini? uJesu uza nokukhanya kwaphakade. Uma efika khona akayikhulumi indaba yamafutha nezibani. Ngoba asisidingi isibani uma sekukhona uJesu. Yingakho ungeke usibone sikhanyisa namakhandlela la ngoba asidingi isibani uma sekukhona uJesu. Haleluya. Siyayichaza indaba yekhandlela ilanga labe ngithandaza nabo bayazi ngibafundisa most every Sunday indaba yokuphuma kulezi zinto lezi zinto lezi. Khanyisa ke. Wangena umyeni. Lithi iBhayibheli ulilanga lokulunga emaphikweni alo. My God. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba mayikafika uJesu ufika kumnyama. Kumnyama lithi iBhayibheli mafunda uGenesis umhlaba wawuwutwa kumnyama kumnyama ushapeless umhlaba umoya kaNkulunkulu wahamba hamba phezu kwamanzi. Nize ningisize ningabakhiphi odadewenu. Ningathi leli bandla saliqala uMamdlovu esaphila. Sezwana ningabakhiphi odadewenu noma beswele bebukeka beziwula ababeziwula zala. Wena onesibani esikhanyayo ungasifaki phansi kwetafula, sibeke phezu kwetafula sibakhanyisele bonke. Asiphakameni sime ngesinyawo.